Lelo babukele emakhaya kulona lo hlelo silithanda kakhulu uThandi TV. Onithulela lo hlelo uyena ke uThandi T enimthanda kakhulu. Angihambi ke noza kwethu namhlanje ngihamba ngedwa. Kodwa ngithi kini angeke nize nizisole ngokuthi nibukele lo hlelo. Kulolu hlelo ke siniphathele izinto eziningi, siniphathele ama motivation, siniphathele intshumayelo, siniphathele indumiso, siphatha konke okuphathelana nokududuza inhliziyo nomphefumulo nokwakha umuntu njengoba siphila nje kuona lo mhlaba nezinto eziningi ezihlukahlukene. Namhlanje simphathele uThobile Khumalo esimazi sonke nguma Khumalo wakuthanda nesithembu, simazi kakhulu siyamthanda kodwa namhlanje ngizovezela iside lakhe ebesingalazi. Phela uma Khumalo lesimthanda kakhulu sonke uyakwazi ukudumisa umntwana kaNkuluNkulu usindisiwe. So sizolalela indumiso yakhe namhlanje. Ngiyasho nje sasibiziwe kulona lo hlelo kona lo mcimbi kaZawadi sasijabulile sasithokozile indumiso le yangisukumisa ngihlezi phansi ngithe angeke ngishare nani babukeli namhlanje anike nizwe indumiso kaThobile
bayizwele babukeli le yandumiso impela iyawuthinta umphefumulo. uThobile Khumalo simazi kakhulu ngoMercy Semseleku besingazi ukuthi uyakwazi ukuhlabelela. Lalela-ke angikuphathele indumiso kuphela, kukhona nala emotivate khona, esikhuthaza ngokuba umuntu wesifazane, ngokuthi ungayeyi indawo lapho uNkulunkulu akubeke kuyona. uNkulunkulu uyakwazi ukukuthatha la ukhona, akuphakamise, akubeke phezulu, akuhlalise namakhosi. Lalela-ke i-motivation asiphathele yona namhlanje. Kodwa bengilokuthenje ukuthi kule-topic athi i-topic lethi angiyifuni. Ngale nje mhlawumbe sibuye kuNkulunkulu azenzele nesithathu. Mhlawumbe kuke kukhulume yena nje, mhlawumbe i-topic siyishiye ngemuva. Elokugcina engigcine ngalo esiteshini ngithe hhayi sizonilethela abazosho lokhu abafuna ukusho, bese thina sizofika sesisho lokhu engifuna ukuzwa. Uzipho waqala wakhona isishaya ngathi nokuthi ngesinye isikhathi uNkulunkulu usebenza ngendlela ehlukile. Kuthi lokho okuplanile osola ukuthi khona umuntu ohleli phansi afuna ukuzwa, kanti akekho ufuna ukuzwa lokho. Bese uNkulunkulu ahlebe athi awuthi manje mhlawumbe sengiqedile ukukhuluma ngale ndlisi esiyenzela nami angazi. Akabonga uNkulunkulu. Nakushadela esithenjini bazalwane iyakhontradiktha indaba yami yesithembu uNkulunkulu Jesu nokusindiswa. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ovele akukhiphe esixukwini athi noma abanye bethi awufanelekile, kodwa nawe ngikwaze ngegama usamhleli naqamba igama therefore umntwana wami nokuletha abantu bathini nawe mina ngikukhethile. Mhlawumbe la ngikufake khona ngenzela ukuthi uyomlandela abanye abe becabanga ukuthi uma ulapho usuke uNkulunkulu engekho. Yaqonda? Thobile Khumalo waseSeleko. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngale thuba engilithole namhlanje. Angazi ngasecula mina kakhulu ngoba ngiyangena ngo-6. Understand, kanti vele kushadela esithenjini ngikhuluma kakhulu, ngumsakazi ngikhuluma kakhulu, khuluma ngiyakuholela. So yile engingaqeda ukuyenza, ngabe siyambonga uNkulunkulu. Kwaba se-Efesu 6:10 ka-18 mhlawumbe ngizwele endleleni ngoba 10 ka-18 kuyo. Ake ngithe lokugcina qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu, hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane, ngokuba sibambene nagazini enyama, kodwa sibambene nembuso namandla nababusi bezwe balobumnyama umoya obubi emkhathini. Ngakhona hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu zonke, zihlomeni izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi, ngoba usuku olubi lubekiwe lizofika. So what I'm trying to say ukuthi ungathi awuzwanga ukuthi mhla lifika kuyomele usizwe yini, ukuthi ikhali zonke akukho ukuthi uhlole ngazo, ngoba uNkulunkulu ngekayeke isimo singenzeki, kodwa uzokunikeza into ezokudlulisa esimweni. So ke manje nathi nje mandate asihlomeni izikhali zikaNkulunkulu zonke. Sabalaza noma ubuKristu unganjani mawungekho. Mawungabanga nje kube kuthiwa wonke umzabalazo engike ngabhekana nawo ungifice ngekho uKristu. Ngabe ngiyile la madoda. Ayiphela labafana ngenkunzi malanga mina. Yabona sithobeka mina ngiyinkunzi malanga mina.
Uyabona le nto eniyibonayo yile nginika yona. Ngithi lokho enikubonile engizula kangaka kukho ngithandaze ninikele ngayo yonke into eninayo nithi ngiyenza noma yini yilokho eninikwe yini. Banangene espacing salokho enginganikekanga bona ukube ngangekho kuKristu. Ngizokhuluma kakhulu for as long as ngisaphefumula. I-setback, i-setup, i-comeback, izipho mfana. I-setback, i-setup, i-comeback. Abantu bami kuzuza wathi mina ngithathe iselasi. No, nimtaphani kancane. Yabona mina. Mawungazi usigama zikuphi. Kufuze ngaba ngubani. No, it's China. Kodwa uNkulunkulu emuhle lokwazi ukuthi angivezele umgale kwalokho engimaziyo. Wathi lalela uzohlala ey'ntweni uphuthelwe izinto. Ukhohlwe lento le. Bamelela la emphethweni kazabantu. Hayibo, kayizwa abantu bathi uzwana noSipho ngobani? Ngathi engiyazi ngihawubheka indaba zakho. And akazi uNkulunkulu alenza iphutha. That is why namhlanje ngila nangelinye ilanga ngiyobe ngila before ngangiba la. It's not about me mhlampe ngimkhulu ngigcono sithuleka kodwa kukhona into engazi ukuthi ngeke kubizwe uZipho kakhulu lutho. Yes, phinda lapho makhulu. Awusoze wabizwa umuntu ophilayo nomuntu ophuphile singekho sonke. Wavuka ekuseni wathi nginephupho. Sathi yini sonke siyaphupha usiyeni. Wathi hayi alizwe lami. Wathatha iphupho walibeka eplatformini walibeka ama-project ababhale ebhodini sathi we hey uZipho I'm very happy. Sipho imali izovela phi? Athi uZipho makhoma kodwa lento izokwenzeka. Hayi ngiyalisaba iphupho bafana bami. Yabona mangabe uhleli ungaphuphi. Yabo futhi ngabe uphuphi. Engathi ungakuthatha lokho uphuphi lapho ushoyo. Kwenzise konkwethu behleli lapha esimweni sami baphuma ngivulelwa iminyango ukuthi ngimaphuma lo wesithelo. Ukube ngingaveli kwi-TV ngenxa yesithelo ngangazi nami ukuthi alisethayo. Abaningazi hayi ngabangazi ne-radio emacabanga uzozwe ereyidweni let-me-share story. Ngaya kwiGagasi ucela umbhobho bakhe angipromote. Ngaya kwiGagasi for an-interview ngenxa yesithelo. Ngi-interviewa ekuseni no-Alex Mthiyane sakhomjasentha. Ngaziwa uZukhi Dzaliva. Wathi uZukhi emseleko ngo-August awuboleke nangonkosikazi wakho ithunga. No, sasifika sonke sasiwu-4 kwi-interview samankosikazi. Ngizama ukuchaza ukuthi akukho ukwenzelela kwaba yisetup. So ngithi wena mawucabanga ukuthi ngazi kwi-radio khona ngafikiswa ayifake ukuthi uyakujola nje uNkulunkulu kakade yakhe indlela noJobe iqedi uyazi vele uzogcina. Kodwa ngoba sathane ukufuna ukuzalelisa ngisho ukuthi-ke nangezinto zakho bayabrekelana usathane noNkulunkulu athi bheka impilo kaMakhumalo amdlalele ifilimu. Angithi naye ufuna ukumphubela noNkulunkulu mina iy'ngane zami ngiyazithanda ngizenzela okuhle kodwa ngigcwalezela kanjani impilo engikuhlelele yona. Athi usathane
Okay, akasibone ukuthi uzokwazi ukufinyelela kulezi zinto okuhlelele zona. Awuvumi uNkulunkulu. Afike usathane kuwena kanti ngisho uzipho kumakhelwane okuhlela umona kumnakwenu balekele nodlamo afika afaka umona kuwena. Kuthi kufanele udedele isandla nje siphayo uqabe. Luhlelo usuku obusondele enkantolweni yakho. Kodwa le-opportunity yokuvulela uzipho isikhala sokuthi acuphe nje emsakazweni okulandelayo kuyobonwa abaphathi ngoba mina ngithemba ukuthi akakazi uzipha uvula umlomo ungezwa muntu ngeke nizokuningi ningamholeli futhi alinike nje opportunity akhulume ngiyozwa ngabo sebese uzipho kuyephi sesimfuna bona ngokamashoko ngivele mina ngikwelelo thuba nqabe ngoba uzipho uzong-outshine unyaka abekusondele ngawo ekuqinisa ngithi nethuba uNkulunkulu angalalela akaphinde isandla uNkulunkulu angeke hlazokunika uyasetha ubeka abantu aletha abantu yabazalwane ngithengise nge-20 ngifake imaski lana yedivasi nefridge I was very sure ukuthi angibonwa umuntu baqambusise emva kwami wadlula wathi wangalindeleli wadlula uthe masedlulile wajika wama wangilinda ngiza ngakuyena wathi ngicela wehlisa imaski ngakhuluzeka kancane kwakuthi inkosi ivangeli lithi kusho ukuthi angehlise le maski ngasengangayehlisa imaski ngathi sawubona kunjani wathi ngifuna ukuziphimbo lakho nje bese kuyaqinisekisa ukuthi wena ngayicabanga ngicele ngizwe ingikhuba lenza ngehlisa imaski ukube uNkulunkulu ngithenge ngisho uvela kangiboni othi ngihambe ngiqinisa ikhanda ngibheke phambili ngabe manje lokubonakala kwenhliziyo komuntu ongithandayo ongonile lutho efuna nje ukungibingelela ngabe sekumoshe inhliziyo yakhe wangasazalwa nomntwana lezo zalo lehlangane Understand bazalwane ukuthi awudingi sometimes ushamazwe udinga usho lutho kunomuntu ohlangana nawe akhangelizi ngemizwa ngike ngahlangana nomunye kasiphokazi ngiyolinganisa izingubo ngifica umusisi nayo uyathenga wathi mina kade ngafisa ukubona umama umfundisi angazi uyabona lento uhloniphe noma uhloniphe ungazi awazi kodwa uhloniphe ayikho into ebuhlungu njengokuthi sewuphakamelile umuntu uzogcinela ukuthi umeli wakhala nomama umfundisi amazi ukuthi ungafundisi ombamba wakhala sakhala angazi sikhalelani kodwa ngawuzwa umuzwa wakhe ngokhonektha nomuzwa wami amazwi awakhuluma wathi ngidlulela ukhona ngangifisa nje ukubamba ngikubeke esifubeni ngikutshela ukuthi okuzwele ngisho mina ngibamba kune-COVID nginayo yonke right yokuthi ngithi kodwa yashintsha sezulwini yathi awukwazi ukuthi wonke umntwana ozozalwa mawuthinthalelana ngisho ukuthi kunabantu ekumele ungababuki futhi ungabuyele naphansi ngoba khona umuntu odingeka ukuthi uhlangane naye asimayile usimayile lingazi usimayile lalelani liphamba bese ayazala umntwana ngisho ukuthi-ke hawu uNkulunkulu
uNkulunkulu kangihambe ngiyofika esibili uthi wena baba waphambaniselwa umasipalami athi akekho umuntu onamandla empilweni yakho uthi wena Silima awusubuka nje kunomuntu onamandla empilweni yakho ukuba bekhona umuntu onamandla empilweni yakho ngabe usaphila uyazazi izinto ongazange uzibone engazivikela wena endleleni ezazokunqoba usamncane ngoba nayi isikhathi wasathane uyakwazi yena njengoba ngisho ukuthi uNkulunkulu uyabhreka ubona yabo sathane abantu bomoya lobumnyama banezindawo abaya kuzona baphakamele phezulu babuka izimpilo zethu bese beyavezela zona bese uthi ungazi nakwazi isipho ukuthi ngemina ngulo uphatha umgogo akucindezelele ukuthi singasafiki isikhathi ngoba basaba into zoba yiyo kusasa bathi ngoba uzobe sekhona kakhulu asimcindezele manje engekho awe engenawo amandla engenakho ukuqonda ngoba masiyazamiyeka ayekho into esikwazi ukuyivimba yona bathi umfula ngoba umfula nami ungawufanela njalo awuphuma so awune-understanding yokuthi labo bantu abanabo amandla phezu kwakho uzokwazi ukuthi uwena manje hayi bafethayo ake sibhekise kuthina manje lalela konke ofanelile kufanele ukuwe awubheke emuva ucabange nawe ngineshothi uyazibala nawe manje izinto onesiqiniseko sokuthi manguthi umakhumalo lento ayishoyo uNkulunkulu wamvulela nayiqiniso hayi ngakho nginje engenziwanga abantu eyenziwe uwena so kwambula lokho uNkulunkulu uma ngibona ngithobe noma ngingasafanele nginemfihlo engihletshwe uNkulunkulu angaze nganenhlanhla ngemncane kaze nganenhlanhla ngemncane ngokwesintu kuthiwa ngazalwa ngibethe uyabona inhlanhla yokwazi ukuthi uNkulunkulu akunikeze imbuzi ukuthi nansi into ezokufikisa ey'ntweni zakho nansi hayi bafethu uvule ngingavuli wehle ungavuli uziqinise ujikele ngapho ukhale ngingavuli ubikele uzipho athi wengane ekhaya nawe nenhliziyo uthi okay uNkulunkulu utheni kanti wena kimi ngoba aze futhi athi kuzoba lula so ngifuna ukuthi uhambelane nokuthi awuyohlola ke namhlanje ukuthi uNkulunkulu ziyini izinto engibambe ngazo ukufinyelela engenza asetshenziswa into eningi izembi ubona ungajahelela abanye abantu uheya syndrome hleka ngabo abagqokanga kahle ungcono unabo umkhulu kubi uSenda kubi une-afro kubi une-wave blue so hayi Nkosi yami ngiyaqeda mina manje thina ngeloba ngifundisa ngishumayela. So we all want to finish strong. 2 Timothy 4:7 ilwimi uLokhu eqedile ibanga lami ngigcinile ukholo. Into eyenza ukuthi ngishayele le verse eyokuthi ngifuna ubambe le ndawo ethi ilwimi uLokhu ngithi uyazi ngiqedile ibanga lami ngigcinile ukukholwa. Ibanga lona uzoliqeda kodwa uyakhawunta ukuthi uliqede ugcinile yini ukholwa. Uzoliqeda ibanga lasekhaya nabayenyangelini bayaliqeda nabakhuleka emanzini bayaliqeda nabenzanikezela ukuthi isikhathi senza abantu ey'limi angazuthi into zabo azisebenzi ziyasebenza nazo but isource
ugcine ukukholwa naye mhlawumbe ugcine izimiso zangalo akadenza khona. Ngisho ukuthi-ke you must also be careful ukuthi udepositha ini kwispirit sakho, because into edepositha kwispirit sakho yona idetermine ukuthi uma kusekuseni uzizwa kanjani. Njengoba kuphela unyaka uma uthi nga-2020 waze wabusathane nani khona positive ekhulumeni. Do you think uma uqala uJanuary 2022 khona umehluko? Ngeke uzobe khona. Le nto idepositha kwispirit sakho mawuvuma uzovuna yona. So ngizama ukuthi awuzame ukuzibeka endaweni la khona uzokwazi ukuthi uhlezi ulungele ukuthi makusekuseni angibe sendaweni yokwazi uqala kabusha ngoba kuyasekuseni. Lokho nale nesivideko kuze umuntu ophuza utshwala umelele ekudlekile uvuka njani ekuseni. Ndenza manje practical example manje kodwa singayibukilekile too spiritual. Ukudla okufaka engayizolo yikona okutshela uvuka uphocobele idombolo nenyama ekuseni ukhathele. Athi umuntu ovele walala washaya futhi salad washaya iveji walala ekuseni uqabula vinika. Nakuthina lezi zinto ozifida zona emcabangweni wakho kwispirit sakho yizona lezi ezizosho ukuthi uma uqala futhi unyaka uzobe wenza kanjani. So when you are finishing strong, awusadingi manje ukudwela ey'ntweni negative. You cannot say you are finishing strong usahlele kuthini ubani ubalela kuthini ukhumbule ngakubona ukuthi kwenzeke nolumi uyakuthanda yini usekucabangelana ngoba manje sefuna ukuqeda manje and uqeda une-understanding usengiqedela ukuqala. So mawuqedela ukuqala ukuze unyaka lona ekhaya mangibeke la kusho ukuthi ngeke ukwazi ukuqala lapha ngoba lula unyaka. Manje mangiqeda unyaka olula kusho ukuthi ngisuka la ngiye la angikwazi ukuthi ngingaqeda unyaka olula ngiqale phansi ekuseni ngizoqala la angani ngiyakizwa yini. Alright. Ukholwa will inform your sight, so you will see things abantu abangaziboni. Uzobona izinto ezingabonwa umuntu wenza isokwazi iphupho engabonakali nokuthi lokhu kuphumelele. Uluphupho kuzukhala nawe uzungasakholwa nawe endleleni uphela manje uphinde uvuka unkosi kodwa lento izokwenzeka. Ukholwa ikona okuzokubonisa nikihlo elizokwenza ukubona izinto abantu abangaziboni. Indlela okhuluma ngayo also needs to be informed by ukholwa. So isipirishi sakho naso mangabe ugcwele ukholwa asisakhulumi manje ngalokho sengizidlulela konke ngaphambili. Angisakhulumi manje ngalokho endlule khona Zipho wabangizwaphi nje ngihambe ehleleni endabeni zabo angingane ingane yasingodo no4 kwaba wedwa lapho yabona wedwa futhi nokuhlangana nami ungasayikhuluma ngokufuna ukuba relevant uwedwa. Ne-SMS ungasemsendele ukudabukela uwedwa lapho. Okay. Yeah. Ne-SMS okubarisha usizo ungasangithumelele uwedwa lapho. Yeah. Because mina sengizidlulela. I worship you. Yabona amakhosi umuntu oyinkosi nkosi yazalwa ngithi ayibekho hayo yami yosebenza manje uyabona inkosi ngeke uzufunisele inkosi le incane izalwa yazi ukuthi inkosi indlela ehlala ngayo inkosi
indlela ehamba ngayo ngiyinkosi, indlela ekhuluma ngayo ngiyinkosi. Mangena naso-ke sizobona ukuthi inkosi izingahlaliswa lahlala khona kwenzela ukuthi iphume kahle, imontwe kahle, ilungiselelwe ukuthi isihlalo siyeza. Ayikho sayiphaphamise ibeva, izalwa inegunya. Abafethu sikamazile ukuba ne-mentality yokuba mentality nje inkosi. Ushintsha ukuhamba, ushintsha ukukhuluma, ushintsha ukwenza, ushintsha ukubuka. Akudonse uthi inkosi ungubekazi uthi udonse inkosi, uthobe uhlale phansi. Akushayise uthi ubuyazi uthi ushayise inkosi, ukuthi kulese wena kuqala. Akulimazi uthi ubuyazi uthi ulimaze inkosi. Kulungile bafethu, muhle uNkulunkulu, mthembe njalo. Uyabathwala bakhe, uyabahola endleleni, yabathwala
babukele emakhaya nizwele akukho engachaza ikona ke esikuphathayo la kuThanditi TV ikona esiniphathela kona esinikeza kona nina ababukele emakhaya sicela ukuthi ni subscribe kuwona uThanditi TV nilandele ama videos wethu ahlukahlukene kuningi siniphathele kona kuningi esisazonilethela kona siyacela ukuthi ke nabo abavangeli nabo abashumayeli ningesabe ukuthi nisimeme enkozweni zenu ningesabe ukuthi nisibhalele ukuze nibe nathi ohlelweni sichaze kabanzi le ndaba yokholo nokuthi kuyini ukukholwa.